Siyabingelela kakhulu egameni leNkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Siyabingelela to all the fathers, omama bonke, egameni elihle likaJesu. Amen. For the youth, I greet you all bazalwane egameni elihle leNkosi uJesu. Amen. Yeah. Sibonga ithuba nomusa uNkulunkulu asenzela wona that we come together ukuze endlini kaNkulunkulu. I always say this, it's honoring His invitation. Uma uza endlini kaNkulunkulu usuke uhlonipha isimemo sikaThixo, and every time uma uNkulunkulu ekubiza ingoba khona suke ufuna ukusho. Hallelujah. Abantu abakwazi ukuhlala noNkulunkulu, they know what I'm talking about. Ukuthi uNkulunkulu mayebiza khona suke ufuna ukusho, and asuke efuna ukusho usuke umlayezo thize ozokulekelela empilweni yakho ngaleso sikhathi nalesikhathi esisayo. So we always see abantu when they have to come to church, when they have to fellowship, umuntu umbone exoxa nenyama negazi,
You are far from walking with God uma usewumuntu othanda ukubonisana nenyama negazi. Izinto kaNkulunkulu ayifuni ukuthi uxoxe nenyama negazi. Mawufuna ukuhamba nje noNkulunkulu without hardships, never consult flesh and blood. Lethi iBhayibheli uPaul uma esezoya eJerusalem ayohlushwa ngenxa yevangeli likaKristu uthi azame ngibuze inyama negazi. He did not consult flesh and blood. So mawufuna ukukholwa okucacile ungalokhu uqamthushu njengesiqomisana ekukholweni kwakho, never consult flesh and blood. Amen. Never consult flesh and blood. Mawufuna ukuhamba successfully with God, ungaboba umuntu othanda ukuxoxa nenyama negazi. Uzoba nenkinga. One, you will become the enemy of what God wants to achieve. You become your own witch. When God wants to speak, yield to the Spirit. When you want to consult flesh and blood. Inyama can never obey, can never bow to the will of the Spirit. But umzalwane makumele athi attend to the call of God, uba ne-meeting nenyama negazi. Glory to Jesus. And mhlawumbe to share this with you. Inyama negazi asikho isikhathi la ezokunika khona isizathu sokuthi go and worship God. There is not a single day. So this year, the year of spirit life, mawufuna ukuhamba kahle ubone ama-fruits ekukholweni kwakho, ubone iy'thelo zokukholwa kwakho, ungalenzi iphutha of consulting flesh and blood. We walk by the Spirit. Glory to Jesus. We walk by the Spirit. Lithi iBhayibheli labo abanamadodana kaNkulunkulu, they are led by the Spirit. Abanamadodana. What are you? But church members, it's okay. If you are a church member, yalazi ilunga lebandla, umuntu okhonzela ukungcwatshwa, umuntu okhonzela ukuthi umhlaba unomshana bazone bafike bezosupporta, yamazi umuntu osontela imithandazo. Once you understand what I am born from above. I'm the Son of God. I'm born ngempilo engabuni. Uzoqala understand ukuthi eyintwenzi kaNkulunkulu, flesh and blood has no seat. It's no seat. Ufana umfundisi uShangu, when it comes to doing what is right, why many Christians are failing ukwenza iqiniso eliyilo futhi nabalaziyo, they consult with flesh and blood. Don't know why the Holy Spirit is pressing me on there. Tell me what can I do? Ungabuzi inyama negazi. Inyama negazi yalahlekisana. Inyama negazi iyenza ukuthi kulahlekelwe isignal yama instructions from God. Inyama negazi ingozi, inyama negazi ingozi. So lithi iBhayibheli laba abangamadodana kaNkulunkulu noma
uNkulunkulu baholwa umoya kaNkulunkulu. There is a reason why in Bible it states clear ukuthi uma esukukholwa be spirit led. Ingoba uNkulunkulu knows very well ukuthi la kwi-system yakho kwi-fallen nature la we all the mindset akukho nokodwa uthanda uNkulunkulu. Nokodwa akukho. Ubona ngani? Ubona umuntu usesibhedlela ugulela ukufa ebona ukuthi ngiyafa. Makuthiwa nje solution it's Jesus. A human will choose to die. They will choose to die in their sickness. Ngoba manje sekuvezwe isisombululo esinguThixo and inyama negazi iyisitha kwi-nature. That is why sinabazalwane abakwazi nje ukubuzelana khona they consult flesh and blood. Flesh and blood is very dangerous. If flesh and blood iyenza ukuthi ikhonzo kanje ithi lana shanje ukuthoma ukhululeke. Mawathe kuseduze wakho uyose flesh and blood. Flesh and blood. Somebody say flesh and blood. Ingakho ke umzalwane uzonisiza nje ungacabanga ukuthi obanaki sewuyakholwa khona iculo saseliculo ekhaya elalethi esontweni lasekhaya abadlala elalethi sibambele noSathane ubugunqu bese siyambiza sithi oh Satan. But when you come to a full realization uyaqala ubone ukuthi the greatest enemy is my flesh, not Satan. Utshelwa yimi I've fought principalities, dangerous spiritual beings, but they are not as dangerous as your own flesh. Mina I've seen umuntu ahlulwa inhliziyo yakhe nasizakele until even the spirit world kuthiwa what kind of a human being is this? So abazalwane isikhathi esiningi when things are not coming right, demons, Satan, abantu abangihlebayo, abantu abangangifuni. But iqiniso lithi the greatest enemy is your unchanged self. And the greatest victory as a child of God, it's not fighting over territories, winning territories, overcoming spiritual. No, but the greatest victory is a victory over yourself. La sewazi ukuthi angisalawula ulimi lami kodwa mina engilawulayo, angisalawula ukuthi ngizizwa kanjani, imina esengilawula ukuthi kumele ngizizwe kanjani. That is the greatest victory ekuhambe noNkulunkulu, to overcome oneself, ukuziqoba wena. That is the greatest victory. Glory to Jesus. Uyabona victory ukwazi ukuyinqoba wena, ukwazi ukuyinqoba wena. Uzwe ukuthi yonke into empilweni yakho is in line with the spirit man, and that spirit man is drinking from the Holy Spirit. That is the greatest victory womntwana. Not ukuba amademoni, not ukugula. Yes, it's part of victory, but in victory enkulu uyakwazi ukuyinqoba wena. Where owazi ukuzwa ukuthi akusadingi ukuthi ngikhulume manje. It's enough. But uma ungakhonanga ukuyinqoba, you speak even nasendaweni la ozogaxela khona if you speak.
So the greatest battle win and the greatest victory again with the job is to overcome yourself, to overcome flesh and blood. Glory to Jesus. Hallelujah. Nginomlayezo before sizwe lenkosi. Kwakuwumsombuluko nge-20 January isikhathi. So when God speaks, I write down everything. Kwakuwukola to 11 ebusuku nganginene la praying for the church. Nganguya le holiday. So it was Monday, the 20th of January, 20 January this year, 2025. It was quarter to 11 ebusuku. I was here in this house praying. And this is what the Lord said to me. They are telling me by the past Masawan. And they interpreting Ulukulu. I will just say what he said to you. As a church, as a church, this is the prophetic, this is the prophetic instruction to Christ Domain Church. This is the prophetic instruction to Christ Domain Church. Number one, abangikhonze ngentshisekelo eqinisekile. Lo muntu mayeseyichaza-ke wathi intshisekelo enokuqonda ngenxa yokuthi incike ezweni lami. Ngiyaphinda futhi. Abangikhonze ngentshisekelo eqinisekile. Intshisekelo enokuqonda ngoba incike ezweni lami. That's a first instruction. So lezi zinto uNkulunkulu ayiveza la izinto abonayo ukuthi they are lacking in the church. Usho ukuthi noma simkhonza kodwa une-level ethile yokuqonda esingakayibambi. Yingakho abanakayo izinto la ekhaya bayazi ukuthi kunezinto ey'qala isibudubudu, but give it 3 weeks. And we are all guilty of that offense before God. Into iqala kahle, but 3 weeks, 4 weeks down the line, nomunye usekhohliwe, nomunye usekhohliwe. Kusale loyo yedwa noma babili abane-consistency. So-ke uthe uNkulunkulu bazalwane ngomhla ka-20 January abangikhonze ngentshisekelo eqinisekile. Intshisekelo enokuqonda ngoba incike ezweni lami. So we must become the people of the word. Singalifundeli ukuthi liyafundwa, but sifundele ukuthi it must build us. Number 2, uNkulunkulu akushiwo nge-20 January kwakuwumsombuluko ngo-22:45. Kuningi abazibambezela kukho ngenxa yokungalandeli. Kuningi sisebenzisana abazibambezela kukho beyibandla ngenxa yokungalaleli.
ngeke siyabuza ukuthi iziphi izinto ogoloza kuzo owazi kahle ukuthi they are expected of you. Whether izinto zakho ezipersonal between you nokuhamba noThixo, whether izinto bethe siqudu ngokuba active ebandleni, you will be the judge. Wena wazi ukuthi ugoloza kuphi. Iziphi izinto ongamlaleli uNkulunkulu kuzo. Masikhuluma ngokungamlaleli asisho ukuthi ukungamuzwa ekhuluma, but ukungafuni ukwenza leli gama lisho ukuthi disobedience, meaning you know what is expected of you but you refuse. You choose to disobey. So when uzoba i-judge ukuthi where have I disobeyed God? So kuningi abazibambezela kukho ngenxa yokungangilaleli. Uningi. So kunezinto ezinye oyoyithandazela until you turn green zingenzeki, simply because you are disobedient. So I'm just passing the message. I won't amplify it. Ngenguchaza ngoba ngangubuza uNkulunkulu achaza. Number 3. Abahambe eqinisweni lami, balithande iqiniso lami. These are instructions, Pastor Luan, that I received, and they are for you. Nami ngayami love letter. Abahambe eqinisweni lami, balithande iqiniso lami. Mawuzoba umntwana kaNkulunkulu, be a lover of truth. Never be the enemy of truth. Be the lover. Ulithande ngisho usuzu ukuthi liyagrinda. Iqiniso, abantu abaningi bayalazisa iqiniso uma lizodefenda bona against someone. Azasho khona iqiniso. But uma iqiniso selifaka yena ebhokisini, they become enemies. So umongo lemayichaza ukuthi ibandla iqiniso balithanda one-sided. As long iqiniso lizolwela yena uyaliphakamisa, kodwa iqiniso mase lipointa amabala kuye, hayi. I hope you are writing this down. And ngokubhala phansi, mawusuwedwa ekhaya, sit down and find time and pray about this. You know izinto kumele uphenduke kuzo. Number 4, naku ukugcina uThixo akusho ngomhla ka-20 January 2025 kwakuwumsombuluko 22:45 ebusuku. Bangasabi noma kuvela siphi isimo, banethembe kukho konke nginguJehova wamabandla. Elokuphinda futhi, bangasabi noma kuvela siphi isimo, bangasabi, banethembe kukho konke, nginguJehova wamabandla. So it's a question of trust. It's a question of trust. Do I trust you, God? Listen, Mr. Lord. Sometimes before uthandaza, before wenze zonke ezinye izinto ezithi God, when we use the word, do I trust you enough? Do I trust you enough?
That is why sinabazalwane abakhuluma izwi lokukholwa, but the more isiqinisa bashintshe confession. Sometimes the confession ishintshwa ukuthi you don't trust God enough ngesimo esiphambi kwakho. So this is the message to you as a church in Christ only. So go and pray about it. Go, you finish. So let us say Romans chapter 8. Zocela uzofundela sifunda verse number 29. Romans chapter 8, verse number 29. Romans 8, verse 29. Ngicela ufundele nje ngesizulu into. Romans chapter 8, verse 29. Amen. Ngokuba labo ayebazi ngaphambili wabamisa ngaphambili bafane nesimo sendodana yakhe ukuze yona ibe yizibulo phakathi kwabazalwane abaningi. Ngokuphindele. Ngokuba labo ayebazi ngaphambili wabamisa ngaphambili bafane nesimo sendodana yakhe ukuze yona ibe yizibulo phakathi kwabazalwane abaningi. Kafunyanwa Nkosi yami, kafunyanwa Nkosi yami. Lord,
For whom he did foreknow, he also did predestinate to be conformed to the image of his Son, that he might be the firstborn among many brethren. Hallelujah. For those whom he foreknew, labo abazi ngaphambilini, labo abazi ngaphambilini. Ake sithi amen Pastor. Labo abazi ngaphambilini. uNkulunkulu uyamazi umuntu abafowethu. Labo abazi ngaphambilini, labo abazi ngaphambilini. Uke wathi uJeremiah chapter 1 verse 5. For I knew you before you were formed in your mother's womb. Kusho uNkulunkulu. Uthi Jeremiah ngakwazi. Ungakahlali ngisho ukuhlala esibelethweni sika mama ngakwazi. Bese ke number 2 uNkulunkulu achaza ukuthi after ukwazi ngase ngenza njalo. Ngicela simfunde Jeremiah chapter 1 verse number 5. Jeremiah chapter 1 verse number 5. Before I formed you in the womb, I knew you. Oh, before I formed you in the womb, I knew you. uNkulunkulu lo utshela uJeremiah. Sithini ke sizolo? Ngingakakulungi esiswini ngakwazi. Amen. Uphinde futhi. Ngingakakulungi esiswini ngakwazi. Oh yeah. So literally Bible, before I formed you in the womb, I knew you. In other words, uNkulunkulu Jeremiah, I approved of you and chosen you as my instrument. Ungakahlali esibelethweni sika mama wakho ngakwazi. In other words, isizathu sokuthi ngize ngigcine ngibunjiwe esiswini ingoba ngase ngaziwa. uNkulunkulu uthi uma sengikwazi Jeremiah ngakwazi, in other words ngak-approve. Kusho ukuthi out of all other people ade ngibazi bengakabunjwa nga-approve wena. Yingakho kuyisayensi uzwe kuthiwa uma umuntu wesilisa ekhipha imbewu uyikhipha in millions and millions, but only one will reach the egg that is to be chosen. Kusho the time uphuma ey'bilini ey'julile kumnyameni waphuma with many of your brothers and sisters, but kubo bonke God saw you fit. Yingakho never make a mistake yokucabanga ukuthi impilo yakho was just created out of fun. There is a purpose. Kukho konke okungakuvelela, kukho konke ondlule kukho. When God says I knew you ngakwazi, uchaza ukuthi I have a purpose. That is why I selected you. Kubo bonke ngakhetha wena. The Amplified kapha ithi I approved of you. I approved. Kusho ukuthi ngizalwa nje ngoba I've been approved by God. But ubona umuntu emhlabeni just because they are not having it easy, bese umuntu aconfessa ngomlomo wakhe amazwi azobulala the very purpose
Usuyabona kubaleka kangakanani ukunika kuThixo. Ngoba manje mawunika kuThixo unika kumuntu oapprove ngenhloso. So no matter ukuthi sometimes impilo will not make sense to you, but ngoba unike to the one who approved of you, in the midst of izinto engakhandi umqondo, you will still hold your purpose highly so, because uyazi lo ongakimi, he is not just God, but he approved of me. Before I formed you in the womb of your mother, I knew you. That is why abanye uSathane have ethanda bahambela. Have ethanda bahambela abantu uSathane. Yinda ulandela le approvement. Ukuthi ngingenza kanjani ukumconvince engqondweni until athi let go of the fact that I am approved by God. Ngoba ngila, it's not a mistake. Ukuphila uze kufike lesi sikhathi is not a mistake. I am approved by God. Uthi ke lo baba, I approved of you. Besathi I chose you as my instrument. Ngikuhlukanisele kimi ukuze kube yithuluzi lami engizosebenza ngalo ukushintsha impilo zabantu, ukuze kube yithuluzi lami engizosebenza ngalo ukuletha ukukhanya kubantu, ukuze kube yithuluzi lami engizosebenza ngalo ukushintsha izimo zempilo. To young people, that is why it's very dangerous to choose the career because of the salary. Now choose the career because of the salary, awuhlukile nomahosha. Ukusaphaza umsebenzi ukusaphaza uyazi ukuthi unosuka be paid. But deep down you don't love what you are doing. Choose what inspires you. Let it inspire you. Shall really was in the fingerprint before the foundations. That is why they choose a career because of money, not because it comes from according to a selection from the eternity past. No, I knew you. But thathwa izinto eziqhamuke ngendlela. Niyezwa young people, when you choose a career that you love, so that ungekuyithole wenza ama otherwise because of money. Before I formed you in your mother's womb, I knew you. Ngakwazi. Bese ayachaza ukuthi mangithi ngakwazi ngichaza ukuthi I approved of you, I appointed you, and I made you my instrument. I said my instrument. I did not just make you an instrument. I made you my instrument. In other words, you are like a sword in the hand of a warrior. And the warrior will wield the sword as he wills. That is why when you are a child of God, when you call I'm the instrument in the hand of God. He uses me as he sees fit. There are things but if they are not within our parameters, eternal plan, I can lose them anytime. And I will have peace. Ngoba ngithemba kakhulu engisesandleni sakhe kunalokho engikubuka ngokuthanda ngamehla.
any peace, kune level ye peace elethwa i-level yeqiniso olibambile ngoNkulunkulu ngempilo yakho. Mawazi ukuthi I'm the instrument of God. Kunezinto ezithuma iqhamuka ezinye they are passing you by. Awuyitholi uba nomsindo nokuxokozela emoyeni wakho. Ngoba uya understand ukuthi kusho ukuthi my master engisesandleni sakhe, it was not within the plan. Before I formed you. Izoncipha ne-dispensary lapha eCameroon. Amaphilisi e-BP, amaphilisi e-migraine. Ngoba kunamaphilisi esiwaphuziswa ukuthi we are not yet ready to be under the hand of the master. So kuvusa i-frustration ne-anxiety uzuyobona ama-psychologist. Kanti no, kunale ngxenye ogoloza ukufitha in nokusubmitha kuyo. Awukho umsebenzi onzima noyingozi njengomsebenzi of being a servant of God. If God can come and say, ngikunike opportunity, buyela kwamlungu, uphile impilo yakho, ngingabaleka kusho lento. Kunzima kakhulu mase kunebandla okumele ulipastorishe. It's more difficult. Ungcono kulezingceke ehamba ishumayela ibizwa yimene. It's more difficult mase kunabantu abakubuka njengoba ningubuka. But omunye uzothi azudlamini lento uyenza effortlessly. Uyenza kanjani? Mina ngeke ngikhona ukuyenza ngoba I've made peace ukuthi ngingahlali esibelethweni sikaCebisile. uNkulunkulu wangazi. So ngizohlala esibelethweni sikaCebisile ngoba sengiyazi. Ukube bengingaziwa bengingihlala. So I can't wrestle with God ngokwe-eternal plan yakhe. Bese ngicabanga ukuthi uzoyishintsha because of izinto esengiqhamukele nahlakaniphela kuzo sezikhona. Let me push this further. You are more powerful than ama-elements owafica emhlabeni. Uyazi ukuthi inkinga ohlangabezana nazo nezimo obhekana nazo zatshelwa nawe. Ungakafiki zatshelwa ukuthi uyeza umduduzi inkosi. And uNkulunkulu wathi uma ekulethe emhlabeni, he anointed you so that whatever Goliath ohlangabezana naye ukwazi ukumnquma ikhaya. That is why akekho ngaphila impilo yakho babukosi wewedwa. Because you were anointed for any turn in life. Omunye umuntu ongathi uyayiphila afe ekuseni. Say I'm wired. Yes, what I'm wired according to his purpose. Yes. Kunenhlupheko wena ondlula kuzo omunye umuntu ongekayikhona. But you are able ukuhamba phakathi kwaso and uphefumule sengathi akwenze lutho. Kwenze njani? You were wired for what you are facing. Kunokuphoxeka wena okundlule kuko. Omunye umuntu mayengadlula kuko engabanjwa i-cardiac arrest ashona. Level yokwazi ukuthethelela abantu okwazi ukuyenza omunye umuntu ongeka khona. Kwenze njani? It's because you are walking according to the patterns of your design. But on the listen, uma umuntu ephila according to ama-pattern of design wakhe, they have less stress in life. Yebo, ezinye izimo zingashaya zizwele ngoba umuntu kwelingxenye. But nalo kuba umuntu, you are able to proceed and live. Ngoba uphila within ama-patterns. I've discovered ukuthi abantu abaningi
frustrated abayishayisa amakhanda left and right uthi uzaba lokho akwenzeki ingoba they are running away from their wiring. Never run away from your wiring. Uthi uNkulunkulu, before I formed you in your mother's womb, I knew you. Ngakwazi. Mayethi uNkulunkulu ngakwazi uchaza ukuthi even things that will harm you zaziwa zaweywa ukuthi ngeze mbulale kuzodwa ke aqhubeke. Yingakho noma ungathandaza kanjani kunezimpi nobuhlungu ongeke ukubalekele ngoba it's all within iwiring yakho. Before I formed you in your mother's womb, ngakwenze njani? Ufumana ingxenye elandelayo but akunganje wakudlulekile. I-Amplified ithi I approved. Into approviwe into enjani bazalwane sikhulume sizothandaza sihamba. Into approviwe into enjani? Makuthiwa approved. Bayazi abantu abasebenza kuma-warehouse nani ukuthi makuthiwa i-approve kusho ukuthi ingenile esikalini yangena kwi-test yabonakala ukuthi it is worthy of being used. But wena namhlanje makwenzekile waqhuzulwa isona esincane usukwazi ukutshela uSathane ukuthi you are not worth it. Make wenza nje ubuntwana endleleni, ethi kuyenzeka wenza ubuntwana endleleni, utwanaze. Ngokutwanaza nje okuthize uSathane seyakutshela ukuthi uyayifoster lento, it's not yours. So uthi khona uqinisile. You have betrayed the approval yaNkulunkulu. 2, mayethi uNkulunkulu have approved you. Uchaza ukuthi there is nothing that will ever disqualify you except if you choose by your will to be disqualified. Except you choose by your will. Ngoba uNkulunkulu noma umnini amandla wonke mase kuze entandweni yakho he pause. Ingakho kunabantu abayolashwa intando yabo angeke balahle uNkulunkulu. Namhlanje abanye abazazi noma baye emuva empilweni noma baya phambili ngoba bafuqa kakhulu inkani yentando yabo. And once wafaka kakhulu intando yabo, you have limited God. It stops. It stops. That is why kubalulekile uzohamba noThixo, surrender your will to him so that he can be God freely. Besakihambisa indlela yakho. That was predestined for you. Abanye namhlanje sibathola bekuma competition with other people. Sibanibani senokuthi nami ngifuna ukuthi. Sibanibani useshadile nami ngifuna ukushada. Sibanibani sethena imoto nami ake ngisiphathe. Why all this? Ukunga understand ukuthi my wiring is so personal between me and God that even if bengaba between, I'm still personal with God. Hey, what I'm wired according to his will. A servant of God, it's the most dangerous job in the world. Ukube izwe lisesayidini lethu mina ngabe ngiyi-multi-trillionaire, ngabe ngisho upresident akayihola imali engiyiholayo ngendlela lomsebenzi engiwenzayo okucane. Okwathi uTB Joshua ngendlela oyingozi ngawo lo msebenzi uyingozi omdlula isotsha elisenkanjeni lapho eligayika amabhomu. But to be a servant of God is 100 times dangerous. Worse, masekuthiwa kunabantu abangibuka njengawe okumele ubahole. Ongakhuza inhleko unyaka wonke but baqhubeke bahleke.
ufundise ngothando but baqhubeke bambuluzelane for the next 3 years bambuluzelane but every Sunday kushunyelwa ngothando. So ngithi mina lo msebenzi is very dangerous but umuntu maye ngibuka umuzwe azompostoli lento uyenza nje kalula futhi uzahleke kwezinye izinto. Ngikwazi ukwenza ngoba I'm wired for what I'm doing. I've surrendered. Ulento ethi I knew you. Ekhaba. Ukoloza. Ekhaba. We lapho ifasa khona. Mawufuna ukuphila impilo yama frustrations, melana newiring yakho. U30,000 ungafika esandleni uhamba ungawukhomba ukuthi wenze. Ngoba uphila apart from where you were wired. But umuntu who is wired ungamnika u500 rand angabuya nezinto ezindlula umuntu onikwe u5000. Ngoba umukele isipho semali within iwiring yakhe. If you are within your wiring, even little things kuba ne-favor ye-multiplication. Uyazi kune-favor yokuthi uphila within your wiring. Kunale-favor oyithola for the fact ukuthi uphila within your wiring. uNkulunkulu akufavele lokho ukuthi you are within izinto zobizo lwakho. Sonke ngoba silasibiziwe. Khona babizelwe ukuba woMesaya kuma families abo. Yikholini yabo. Every time makhonto ngekho right they are to be blamed. And every time kumoshakele yibo futhi who come to the rescue and ngeba uthola udanki. It's your wiring. And the more you make peace with that, God will lift you up. Bayibuzwa ukuthi lo muntu ngoba sike simcindezele size siyamcindezela. Why? But they prosper, they flourish. No, bavume iwiring to take over. Yabo manje ukhathele kanjani? Umuntu ukhathele kanjani? Ngisho uze kubonze wena awazi ukuthi uzokwenza. Usuyeza ukulahla unembeza. But to change that atmosphere, go back and say, Lord, I apologize. I'm coming back to my place of wiring. 2, mawusubuyile kuyindawo ye-wiring. Ungafuni ukwenza izinto ngendlela yakho for the fact ukuthi usubuyile. Vumela yena. Sometimes uqalisa phansi lokho usuyitshela usuyakwazi. Athi X semidlulwe isikhathi. Mele ngiqale kabusha. And I speak bazalwane. From ukuzalwa kwami ikhaya engizalwe kulo abazali abangizalile isikhathi abashone naso konke it was pre-planned. It's not a mistake ukuthi ngithe ngiyongena high school bese ngibizwa eligama ukuthiwa intandane. It's not a mistake. That is why akekho uDlamini ongaqhamuka manje athi usewuDlamini. Makumele abe uDlamini njengami ngabiza ukuthi aqale phansi azalwe. Akhule kuyi-pattern ethize ezohlanganisa yonke le wiring until yingakho uNkulunkulu akulula ukuthi alahle umuntu wakhe basethi uyabheda endleleni ngoba uyazi ukuthi kubizana ukuqala umuntu phansi. Ngikhulume bangcwele lithi iBhayibheli uma sihlanganyela enhluphekweni zakhe sizohlanganyela futhi nakuphi nasenkazimulweni yakhe. Uyabona ukuthi iphethini kaJesu ihamba kanjani? Iqala kuphi? Enhluphekweni bese idlulela kuphi? Enkazimulweni.
Ngoba akekho umuntu othi uma yeselectwa to be the instrument of God aqhamuke senkantolo emoyeni nje seshintsha izinto. There is a growing up that must take place. Kunezingozi, kunonokhaka, kunogibe okumele andlule kulo. Olimele umshaye kuthiwa kuphelile, bambone vumbu. Kwenze njani? I-purpose is coming together. Awuyibuke njengamanje. Uzokhohlwa ucishe wakhohlwa ukukala. Ngoba ubuka lesimo kuso. And was glorified beyond the supreme mind of God. uJesu umuzwa eklesija sindluka aphinda ashifa akunabi intando but akube intando. Why understand uJesu ukuthi I'm the instrument in the hand of the master. So lezi impikili nesiphambano nomqhele wameva kuhambisana newiring of why I came. There is a reason why you came. There is a reason why you came. Ungathatha kalula, but there's a reason why you came. And asingafiki isikhathi sokuthi sikuthathe sikuse eKhabokhem ungalenzile icebo laNkulunkulu. Great is the pain that waits for you. Yes, you will not go to hell, but uzoyizwa ipain yokufika uwumntwana ungayenzile into ajoyithunile. That is why kuthiwa abanye kodwa eshaya emqhele abanye bengenalutho. God, he takes it very personal ukuyithuma into. He takes it very personal. Thiwa esinye isebenzi sanikwa amathalenta ongaka u5, esinye sanikwa ngaki 2, esinye sanikwa 1. Lo enikwe 5 washo ukuthi ungene kuyiwiring yakhe. Wabuya nenye 5, wabuya namathalenta u10. Oyenikwe 2, wala namanye u2. Ikhona lensepha le. Eyanikwa 1. Cabanga umsebenzi olula 1. Imagine wanikwa just 1 talent. Mayisibuya inkosi ithi what did you come back with? Uthi wena Nkosi uyahluka. Yizwa le insepha. Ngoba ufuna ukuvuna la ungatshalanga khona. Utshela inkosi uthi uvuna la. Nani uplantile kuwe italent. Ukuthi ngoba ngunikele i1 hamba ulandelinye. In fact, lo baba wakhe nje ukuhlakanipha wayengakhona ukuloniwe awu5 uyena unesikweleti esikhulu. Ngoba iBhayibheli lithi to whom much is given, much will be required. Kunabantu abayohlulekiswa yiziphiwo zabo. Manje kunesiphiwo esibi, esiyingozi, esidynamic okumele sibe ne-impact emzimbeni kaKristu, but umuntu ngiyaxolisa ukusenza lelo gaba afofobale naso. Ahlale kanje. Lokho ecwayiza nje nexoxe. Ebuka left and right. Leso siphiwo sisazokuhluphekisa. Ubona mawusufika ezulwini udawu Nkosi yami ngiyambekela into engaka emhlabeni. Cha hayi uzothi emhlabeni uNkulunkulu esekutshengisa ukuthi buka izinto okumele ube nazo emhlabeni. Uzubona nalezi athi uyicabanga zikho ngalokho ade ngibekele khona. But why ungayitholanga? You did not yield to the wiring of God. Before I formed you in your mother's womb, I knew you. Awufundeke sifuna ukuzwa ukuthi uma emazi wayesethi uzoba yini. Read ngesizulu. Ungakaphumi esizalweni. Yeah. Ngakungcwelisa. Ngakubeka umprofeti ezizweni. Okay.
Before I formed you in the womb, I knew you, approved of you as my chosen instrument, approved of you as my chosen instrument. And before you were born, I consecrated you. Ngakungcwelisa. Awubazalwane. Wakwenza njalo uNkulunkulu. Lento ukuthi uNkulunkulu ukungcwelisile ichaza ukuthi la ebunzini lakho yazi ibhala ukuthi for God's use only.